Engasahlukana nebhadi. Lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma Ngiyaqhubeka-ke manje. Ngifuna ukukhombisa umuntu mayenza le nto sekufanele makayenze njani. Isikhafulo-ke siphushwa umlilo, asihambe umlilo uma ungekho. Ingakho-ke ngifaka kanjena nje, sifuna kube khona umlilo. Zonke sesiyayishaya-ke le mpahla-ke le. Iba nolaka uma kukhona lo mlilo. Usiyakhafula manje mkhulu. Sesiyakhafula-ke manje. Wenza kanje uma ukhafula kahle kahle. Ngenza kanje uma ngikhafula, uma ukhafula. Ngifundisa nomunye osuke engabonanga ukuthi kwenziwa njani. Umuthi-ke lo. Isiyathunqa-ke manje. Isiyashunqa-ke manje impahla enkulu. Mase ishunqa-ke manje na-ke sengifaka lo muthi-ke. Omkhulu. Usuyaqala-ke manje uyakhuluma ukuthi Mntakabani ngiyakhumbula njengoba wahamba wangala ngithi manje buya. Omkhulu. Kusho mina umfokabani uzisho isibongo sakho. Bukhona abafethu ubushimane majida ngeke siphike uthola ukuthi umuntu uyasaba nje amantombazane but akhona amajida uthola ukuthi akaqomeki noma ebukeka eswenka but nje kunaleyo nkinga ukuthi akaqomeki mhlawumbe ngenzeka ukuthi kunezinto zakube ezimcindezelayo so uma ukuthi unaleyo nkinga ke ubaba uDube inyanga enkulu yasemgababa unohlanga lamasoka so ukuze ukwazi ukuthi uqomeke uvusa umuzi wakini lolu hlanga ke lisengiswa umuntu onalezo inkinga ubaba uDube ke utholakala laphana emgababa eduzane nase tavern ebizwa ngokuthi iSemfezi so ungamvashela khona uma ukuthi ufuna kusebenzele khona noma mhlawumbe akudilivele izinto zakho kaphepha ukuze ukwazi ukuthi uyisebenze wena so inamba ongamthola kuyona u072 544 6279 ngiyiphindi inamba u072 544 6279 ubuya bebhizi ke so kuyasiza ukuthi ufone ngoba ubuya travel njengoba nje ngomhla ka25 uzobe ese Cape Town endaweni ekuthiwa iKamakoti rank eCarlsfontein so ujwayele ukuthi mangabe ese Cape Town aye kuleyo rank kanti ngomhla ka5 February futhi uzobe ese Goli lapha ngase Protea Glen Protea Glen ngase Engine Garage so uzomthola lapho ngomhla ka5 eGoli kusiza ukuthi ufone ukuze ukwazi ukuthi umthole ukuthi ungakuphi but isikhathi esiningi nje usebenzela kwakhe emgababa lapha ngase tavern ebizwa ngokuthi Semfezi so inamba yakhe ngiyiphinde futhi u072 544 6279 ngiyabonga bafethu nibe nosuku oluhle umfokabani uzisho isibongo sakho uthi ngithi buya manje sikhulume sihlangane buya nothando lwakho lonke woza uyishaya kanjena ke uwona umlilo lona comment isengula ithila ngicishe nani imbalalelo mbonene isiyavutha ke manje ihambisa lesikhafulo ihamba kanjena ke lesikhafulo suyasho ke manje ukuthi ngicela ungifonele manje ungapheli 5 minutes khona manje nje lokho kuzokwenzeka ukuthi nje ungapheli 5 minutes ungifonele manje ukhuluma kuona umlilo lomkhulu sikhuluma nje njengangikhuluma nje ukhuluma nawo kanje yebo hayi ikhona ke insizwa la enginayo ngithi hayi ayikhuluma lesizwe ukuthi iyabonana izolo ngamehlo ayo lomkhulu awuyibekeke mntakababa mntakampela hayi kusho njalo Skhobha Semfene magaba kahle dlazibhoko ngenxa bahamba nendima phethe ibhosondo uve ngabantu bakaxhelwe DP into enhle madoda umakhohlwa kunina benjembeje bazona empandla Dovela amagala sikadla senyama sokufela emazweni kubuka manikiniki wena amahlale egijima kwempangela igijima phakathi kwezama emadoda kulahleka indodakazi kunjalo nondiyandiya kunzi yomthakathi bathi ufanini khuluma sibhengibhengu somfazi ngoba uyawubulala umzwendoda akhona luthethayo ngokwabuso yebo siwa kulamhlaba wokucendana kulala yasethewo khona yebo hayi ngithi nami maxhosa kusekhaya yebo hayi
uhamba kubona amadoda. Yebo. Hayi uhamba kubona into zikaPhalo zikaXhosa. Yebo. Hayi ndizibonele nam iyenzeka lento. Uboneni umbheki, uboneni. Hey, ayikhayibiyo ne-5 minutes. Yanguye umuntu wesifazane, umuntu obhinqileyo ofowunayo eseyinothando elisisimangaliso. Yebo. Kodwa bekade esala uba ngabeka esala. Kodwa ndijongile engavumi esithi hayi andifuni nova mna andifuni nova. Hayi uzibonele. Hayi ndizibonele. Hayi andiwuvala umlomo sisandla sikamkhulu. Andiwuvala umlomo ngoku hayi ndithi madoda kuthi into zikaXhosa zikaPhalo. Hayi buyani nizapha eTryfontein kuyaphilwa kulo mzi wakwaDube. Izani madoda. Xa ulapha nje kwamakoti nantsi inambara uzayibona. Thatha nje inambara ufowune. Izawubanjwa ifowuni xa ulapha kwamakoti okufitshane kulo mzi lo. Izani umkhulu ukhona apha eCape Town uzophilisa thina. Izani ngoba unintshi benu nifika apha kuyaphilwa. Kuyaphila mkhulu ngoba ngazi inkulu into yabona lo mfo ngoba aphindile ababukeli mkhulu emakhaya ukuthi uwenza lemlingo yakho futhi wenze beyibona mkhulu manje ngifuna ukusondela kakhulu kunakuqala mkhulu. Awusiphindele. Ngizocela ukuthi akashe inombolo yakhe umuntu akambheke kuqala khona bamfonela babuze kuyena. Okay. Oh inumber yami ithi 062 24 83 412. Hayi ungandifonela ubuze. Hayi ndiyagaranta ngesandla sekukhulu ke ndiyathetha nje madoda hayi kuphela ilanga. Uyabheja. Hayi ndiyabheja ingxaki bendinazo endaza ndizithwele kulo mzi wakwaDube. Hayi nindibona nje unani njengoba nindibona hayi sendaba ngumuntu owashiyayo kwilizwe lengxaki. Ndakhululeka madoda. Hayi izani madoda kuyaphilwa apho uzawufumana ezinye izinto neyiphi na ingxaki onayo sondela nayo apho uzawuba free na ufane nam. Kunjalo. Hayi izani madoda. Izani hayi. Sicela usiphindele mkhulu lemlingo ekhalisa le ndoda kangaka uba umbhele ukuthi yikahle kahle futhi lebonisa usiphindele mkhulu siyibone ngamehlo futhi lo magic yakho. Awuyiphinde mkhulu sicela ukuyibona emakhaya. Ngeke isakwazi ukuphindeka eduze manje. Yebo. Kodwa iyona le njengoba usuyishayile nje umsakazi. Yona ishaya kahle kakhulu. Kulungile mkhulu ngoba babonile ababukele emakhaya babonile. Sebebonile. Yebo. Ayike babukeli niyazibonela ke futhi ukuthi umkhulu usaqhubeka nayo ivideo ukuthi akwazi ukuthi akukhombise ukuthi ukhafula kanjani mekhafula intombi ibuya emva kwa5 minutes mkhulu. Awuphinde futhi sithazele uma kukhona mhlawumbe ufuna ukushiya nakho futhi. Hayi kona akukho kona engifuna ukushiya nakho. Ngishiya nokuthi nginalo futhi uhlanga. Ihlanga lamasoka lo lenginalo likhona uhlanga lamasoka. Yebo. Ungabe umuntu abe shimana aphume ebushimaneni angene ebusokeni. Yebo mkhulu. Yinhle efuna ukwana kubelungu futhi abelungu mawushayele endule bayakuthanda nje wona into ethandekayo. Yona ngachaza ukuthi nje isoka phela. Babukela emakhaya njengoba nanazi-ke ukuthi umkhulu wagcina eshiye khona lapha ehlathini ekhuluma ngesikhafulo sakhe othumela kusona uyisihlahla lesendoda umgadankawu. Mkhulu awuqhubeke siphinde sibone mkhulu. Ngiyaqhubeka-ke manje. Yebo. Ngifuna ukukhombisa umuntu mayenza le nto kufanele makayenze njani. Yebo. Isikhafulo-ke siphushwa umlilo. Asihambe umlilo uma ungekho. Ingakho-ke ngifaka kanjena nje sifuna kube khona umlilo. Zonke sesiyayishaya-ke le mpahla-ke le. Yebo. Iba nolaka amakhula lo mlilo. Yebo. Siyakhafula manje mkhulu. Sesiyakhafula-ke manje. Wenza kanje uma ukhafula kahle kahle. Ngenza kanje uma ukhafula ngifundisa nomunye osuke engabonanga ukuthi kwenziwa njani. Mkhulu. Umuthi-ke lo isiyathunqa-ke manje. Isiyashunqa-ke manje impahla enkulu. Yebo. Mase ishunqa-ke manje na-ke sengifaka lo muthi-ke. Mkhulu. Usuyaqala-ke manje uyakhuluma. Yebo. Uthi Mntakabani ngiyakukhumbula njengoba wahamba wangala ngithi manje buya. Mkhulu. Kusho mina umfokabani uzisho isibongo sakho. Uthi ngithi buya manje
sikhulume sihlangane buya nothando lwakho lonke woza uyishaya kanjena-ke wona umlilo lona akho muntu isengula ethila ngicishe nani imbalalele mbonele Yebo mkhulu. isiyavutha-ke manje ihambisa lesikhafulo Yebo. ya ihamba kanjena-ke lesikhafulo suyasho-ke manje ukuthi ngicela ungifonele manje ungapheli 5 minutes Khona manje nje lokho kuzokwenzeka ukuthi nje ungapheli 5 minutes ungifonele manje ukhuluma kuwona umlilo lo mkhulu. sikhuluma nje njengangikhuluma nje ukhuluma nawo kanje Yebo. hayi ikhona-ke insizwa la enginayo ngithi hayi akiyikhulume lensizwa ukuthi iyabonana izolo ngamehlo ayo Yebo mkhulu. awuyibekeke mntakababa mntakampela Yeah. Hey. Hayi, kusho njalo Scoba semfene amagaba kahle dlazibhokwe ngenxa bahamba nendiza. Phethe ibhosondo uve ngabantu bakaxhelwe DP. Into enhle amadoda umakhohlwa nginina. Bejembeje bazona empandla. Dlovedla amagala. Sikadla senyama sofela emazweni. Kubuka manikiniki. Wena amahlale egijima kwempangela igijima phakathi kwemizamo yamadoda kulahleka indodakazi. Kunjalo nondiyandiya kunzi yomthakathi. Bathi ufanini. Khuluma sibhengibhengi somfazi ngoba uyawubulala umzwendoda. Akhona luthethayo ngokwabuso. Yebo. Sisuka kulamhlaba wokucendana kulala yasithe ukona. Yebo. Hey hayi ngithi nami maxhosa kusekhaya. Yebo. Hayi. Uhamba kubona amadoda. Yebo. Uhamba kubona into zikaPhalo zikaXhosa. Yebo. Hayi. Ndizibonele nami iyenzeka lento. Ubone. Hey. Ayikhayibiyo ne5 minutes. Ulisa yonke into namhlanje sihamba kahle siyaxoxa siyahleka emotweni uyangitshela ukuthi hayi ebe-influence abanye abantu ukuthi bangilwise uyangitshela ukuthi ubani waqala yonke le mpi lena kanje nakanje lo muntu umxabanisi bayeza mkhulu ngokuhluka Bangishaya isigubhu ngide shaya amathambo ngishisa impepho ngikhipha indaba zabo ngikhanyisele gogo engasahlukani nebhasi